Ngiyabingelela. Namuhla ngifisa ukukhuluma nalabantu abalandelayo. Umuntu ke wathi sewuthola umsebenzi, eseyitshelile ukuthi utholile. Wathola ikholi yokuthi kukhona ushintsho olukhona. Umuntu othe sethembile ukuthi uzolotsholwa, kwangena ucingo lokuthi kunoshintsho soluzowenzeka. Umuntu othe esethembile ukuthi yayithola le moto, kwaba noshintsho ibhangi lamtshela ukuthi no, selidecline isicelo sakhe. Umuntu obesesho ukuthi yabona ke manje ngiyafika lapho engiyakhona, kwase kuba khona ucingo olungena ukuthi ngeke kusenzeke. Bonke abantu ey'ntweni kade beyifisa, abathe sebeseduzane ukufinyelela kuzo, kwangena ucingo, kwafika umuntu noma wavele wabona ukuthi akusenzeki. Fisa labo bantu namhlanje empilweni zabo abathe sebeyibona into ukuthi-ke nayi siyaqashuka, bathola ukuthi angeke kusenzeka ngendlela bese bethembe ngakhona. Ngizothi-ke hayi bafowethu, ningalilahli ithemba, ningasisoli nina, ningayibukeli phansi, ningamsoli ngisho uNkulunkulu enimkhonzayo. Ningathi kudala nithandaza kodwa niphendula, obani bona bayaphendula. Ningathi bafowethu kudala nenza kodwa yini kungenzeki. Ningazixeki, ningazisoli, ningalahlekelwa ithemba. Inkinga yikho kahle kahle kini, ayikho nhlobo inkinga kini. Ngisho noma kungasetshenziswa umuntu okade wena usuzibona ukuthi ngiyangena la, na umsebenzi sengiyawuthola kwamasipala, na idili ethenda sengiyayithola, nakho sengiyangena ngaphansi kwekhwapha likababa ubani uzongifakisa mhlawumbe itekisi, nayi Uber sengiyayithola, na umshado usula, hawu nanga umfana wakabani useyangilobola, na intombi yakwabani isivumile ukuthi iyangana, bese ngiyabhuntsha, nayi le mali ngiyayibona ingene ebhenki, imali mfowethu iphume same time. Uthola umsebenzi ingane yakwethu, lesikhathi usuwazi idate yokuyoqala kungena i-email ethi sorry, there was a misunderstanding. U-60% wabantu emhlabeni wonke jikelele bawathola lama email engikhuluma ngawo. Ukuba declined ngesilungu, ngazi ukuthi isilungu ngeke, kodwa-ke ibuhlungu into osuthembile mfowethu ukuthi yabona yini, ngiyayithola le loan, ngizowakha lo muzi, zokhula iy'ngane. We apologize, your request has been declined. Ukhale usola ukuthi uthema ungene reception, wabona isitha sakho, wabona umuntu wangakini ongakufuni, usola ukuthi uyena osegijima wayokukhuluma kabi. Cha, kunjalo. Akunjalo mntakama, lalela-ke. Uma umnyango obusuvuleka phambi kwakho bese kuba khona okushaya ngawo noma ovaleka kakhulu phambi kwakho, musuxakeka, icebo lelo elihle. Kusuke lapho kungenelela uNkulunkulu necebo lakhe, ngoba ebona ukuthi uma ungavuleka leyo mnyango, lokho okukhula kubekele kona ngeke usakuthola. Kunezinto la emhlabeni ezinkulu kabi ezingafinyeleli kithi, savuma ukungena eminyango emincane kanti sibekele iminyango emikhulu. Kunabantu namhlanje abaqeda 30 years bayishaya ifuba bathi bayatoha makufanele ngabe bayasebenza. Kuney'nsizwa la namhlanje, yebo ziyadorozisa, ziyadriva, zizishaya amaphiko, zithi ngiphethe ihhashi lami, kanti cha, fanele ngabe undiza phezulu njengokhozi. Sangena eminyango emincane sayitshela ukuthi kuyikho, kanti akabanga bikho uNkulunkulu ukusebenzisa abantu ngecebo lakhe ukuthi azivimbe khona ezosinika lokhu esabelwe kona, ezosinika lokhu yena okukhuluma nalokhu esicabanga kuyikho. Namhlanje kuney'nsizwa, kunamabhungu, kunobaba, izinto zabo ezingazange ifinyelele kubo ngoba bayitshela ukuthi ivulekile iminyango, kanti cha, ivulekile. Bamba lamagama-ke wena bengikhuluma ngawo, athi ma kuvaleka umnyango ebusweni bakho phambi kwakho kabuhlungu,
kusuke kuyicebo likaNkulunkulu ngamabomu, ngoba kusuke kukhona ongcono kakhulu umnyango afuna ungene kuwo. Amen.